Shwele. Ugesi sebegezi imavula okuvaliwe umfulamethe ngengezwa. Ngize ngitshela manje amanzi ngibuyile ngikhona ngaze ngiye ndawo. Ngimile ngamanzi. Umpoqo original kuphela lo. Ngiyabona majongo ngapha nangapha afasa amapokosi ngapha nangapha obhali o ile nto lezini opopayi. Yabo nje ahlukahlukene amajongo afasayo. Into engixaka amajongo iyodwa kuphela ukuthi awasho ukuthi sesitolo asho asegqokile kodwa ngekho lapho inkabi nogase begeza imavula kuvala umfamethe ngengeze nginje ngitshela abantu ithenge limele ngengeze futhi wakujiki njani nawe nje uzobona ukuthi kwenzani njengamanje. Mina ngigqoke iPringle yebhande ngigqoke i-Abita lo bhande le-Abita ngaphuma istock samaPringle kodwa ngikho lapho mina ngithenge nje ngelami ngengeze lilonkana umfana onyanyayo okwanyaba lengene ngithande mina ngisiyona imali yabo angisiphisanga ningithande nonke vele bakhona bangangithandi bokho abangithanda ngikhozo angisikhona futhi ukufa ngeke ngizonde nonke yabo lonto ngeke ngizizwe inkulumo iqhama ngapha nathiwa shintsha ibrand shintsha uFabian ngqoko obani oBookers no bafethu mangintshene iBookers mina ngiyi afforda but yimbi ayibanga yinhle iFabian yinhle iyakhiwa yabo so nje yinhle ngithanda into enhle mina kahle mina ngiquluze inhlanzeko emhlabeni nasemphakathini mina ngumuntu onenhlanzeko ngaso nesikhathi mara ngeke ngikwazi ukuthi ngigqoke iBookers cause yimbi yabo into embi engikwazi ukugqoka mina ngifuna into enhle. Mawuvuka yena ize leyoshonelana uwumuntu owenzani yinto ochitha ngayo isizungu. Mina nje mfethu oqala nje mangiphaphama nginolwazi ukuthi bengivuke ngiye emanzini ngiyodlalisa amanzi ngiswenke. Mina into engidinga emhlabeni ukudlalisa amanzi ngiswenke. Ayikho enye. Ngeke ngisho ngivuka ngiyofukuza ngiyosebenza ngisebenzani ngemali enginayo. Mina ngazalwa kahle ngazalwa ngifumbethe kodwa ngikho lapho inkabi. Mina nje ngidlala ngamanzi kuphela ngiquze enhlaziyo enhlelo mina ayithande. Ngime lapho. Ugase egeza amavula kuvaliwe umfameze ngengezo bathi ngikhuluma ezizamlandela ngoba izinto ziyamshela zincaniswe mzakho bawushukele entombini solo ensizweni yelele koxhisa imente mase ngifikile shwele.